Ayikho into esijabulisa nje ukwazi ukuthi njengamanje ugculisekile unethisekile empilweni. Ayikho into futhi engijabulisa nje ukwazi ukuthi uNkulunkulu ukuvikela, uNkulunkulu yakubusisa, uNkulunkulu uhamba nawe indlela yonke, nanokuthi mhlawumbe inhlelo zakho zonke ziyafezeka, ifiso zakho zonke ziyafezeka empilweni. Igama kuPastor WeNingi, channel Nufliq, udaba oluthinta namaphupho. Sibonga kakhulu nje ithuba elinqezi vele efana naleli lapho nesikwazi ukukhuluma nawe, silethela impendulo ngethemba ukuthi mhlawumbe ziyokwazi ukuthi zigculise zikuphendule. uJoyce Mufirifiri la uthi ke ngicela ukubuza ngokuphupha la iklabishi elingaphelele. So ukubheka nje kafushane leli klabishi noma udaba leli klabishi ufuna ukuveza la ukuthi uma uphupha la ubona iklabishi ikakhulukazi manje lelihle lisesimeni esifanele, lolu uphawu luhle kakhulu, lungabika impilo ende, lungabika injabulo, lungabika impumelelo nokukhula mhlawumbe kangcono ngokwengqondo. Kanti futhi singaphinde sikuveze futhi ukuthi lona ikhabishi leli uma lilihle lisesimeni esikahle futhi nalo uphawu luhle, ngoba lungabe luchaza la ukuthi mhlawumbe kunabantu abazofika mhlawumbe empilweni yakho okungenzeka bazokunikeza mhlawumbe injabulo futhi bazokuletha mhlawumbe intokozo nentokomalo empilweni yakho. Singakuvezana nokuthi futhi uma uphupha ubona iklabishi kungabuye ke sikube ke uphawu usuke seluveza la ukuthi mhlawumbe kunomuntu mhlawumbe osondelene nawe okhulelwe njengamanje, noma ke isisu sakhe esizingahle sibonakale futhi kungekudala. Kodwa ke asiveze ukuthi umuntu uma ngeze kuphuphe iklabishi ulidla lolu phawu nalo ngoba liyachaza la ukuthi mhlawumbe isifiso nenhlelo zakho mhlawumbe zingashe ifezeke emaduzane, nanokuthi lokho kungenzeka kakhulu ezimulu lekhabishi kade ulidla limnandi futhi ulithokozela nawe. Kanti ngabuye kubika futhi mhlawumbe ukuthi emaduzane kunezinto ezizokujabulisa, kunezinto mhlawumbe ezizokuthokozisa, kunento ezizogculisa very soon. Ukuyenzeka futhi la uma uphupha la ikhabishi ulidla kube uphawu uchaza impilo ende, uchaza impilo emnandi, elichaza impilo egcwele injabulo. Kodwa ke nje ngoba uliphupha ikhabishi la lewuhafu, kungabuye kusho ukuthi mhlawumbe uzoba nayo injabulo, uzoba nayo impilo enokunethezeka nokugculiseka mhlawumbe, noma uzoba nayo impumelelo ethile, kodwa uthola ukuthi mhlawumbe izoba impumelelo esikhashana noma impumelelo engeke yapheleliswa, ezoba uhafu. Yabona uzothi ujabula kube okwesikhashana, kube ukujabula ophinde ukukhatheke nje masinyane, yabona. Kodwa nje sikufisela ukuhle kakhulu, sikufisela injabulo, sikufisela ukuchuma, sikufisela impumelelo, sikufisela ukuthi unethezeke empilweni yakho. Siyama kakhulu ungakhohlanga ukuthi usasubscribe ku-channel nanoma ke mhlawumbe uphinde kulike le video le bese uyobheka ama video esenzile esikhathini sendlule. Futhi siyakubonga kakhulu labo abakhomentayo besho ukuthi bayagculiseka ngempendulo, bayaphenduleka. Nawe futhi you can do that ukuthi uma uphendulekile usho cha ngiyabonga uphendulekile. Lokho kuyasiza kakhulu ukusinikeza nathi motivation. Abaningi ke bayashila kakhulu kodwa yila usuke befonile ke abaningi isikhuluma nabo ngefoni, they do say bayagculiseka, baniseka ngendlela esuke sibaphendule ngayo kuona lawo maphula usuke mhlawumbe amanye likhulu kakhulu esuke sibizamile mhlawumbe uthola impendulo samwe bangayithola, yabo. So now we can do so. Usho uma ukuthi khona ukuthi useyakhona, siyabonga kakhulu.